Ngomela pha ngemuva. Noma iphi ingoma? Hey, uyizwile imthente. Uyizwile imthente. Hey, uyizwile imthente. Uyizwile imthente. Lola lungalele. Lola lungalele. Lola lungalele wena ndoda ngobunovalo. Athi uyizwile imthente. Nongelanga emo. Nongile baba. Uba negama lakho. Ngucweshe ngisuka le sese nje ngikusheshisa embonye isikhathi. Kahle kahle nje igama lami ngoAphiwe Sibongo Ngantuli kwelobugoso ngucweshe ngisuka le phansi eshowe Imbongolwane. Abangithi ngawo ke amagama kwezengoma ngugugulogobile bathi akugoba ngena kwabhekisiwe. Valeke ngenxa isikhathi. Okay, sithini kwenzakalani la ngephi la? La bekuyicamp yomilisizwe kodwa lathi igoso lami undoni selikhipha ipost lathi kwamukeleke noma ubani ngase ngabona ngathi nami hayi ake ngivakashe ngizobambisana nodadewethu. Okay, ucweshe wayicweshe. Kahle kahle leli igama lisukela kudala ugogo ngangimncane kakhulu ngizacile. Senginona phela kancane ngangimathambo thambo. Ethi ugogo kuma sebethi ngale komaputi umuntu omncane bambiza ngocweshe. Oh, okay. Yebo. Ano sijabula ukubona ukuthi usithembisane kulonyaka nje njengoba usaqala. Kulonyaka ngithembisa ukuthi akekho umculo engizomkhetha kumaskandi. Ngizothatha nje ipeni ngibhale phansi ngeke ngikhethe kwasani ngizobe ngihamba nje nabesifazane kwabacula umaskandi ngiphinde ngihambe nabesilisa kumaskandi. Ngikhethe umuntu. Wona ucula umaskandi? Cha bangiculi. Wegoso nje. Yebo ngiyigoso kodwa futhi uthi uma uthatha ingoma ngithatha ingoma yomculo kaMaskandi uma ukuthi ngiyayibona ukuthi abalandeli ngathi abayinakanakile bese ngiyayithatha mina ngiyishintshe ngiyenze imvumo. Ngenkathi ngiyenza imvumo abantu bayacabanga ukuthi le ngoma engaliqhamuka bese bebuyela back ku Spotify ku YouTube beyoyilalela then kwanda ama viewers. Iphi ingoma obheja ngayo nje uthi angenise ebantwini? Inqobo. Cobishaya ikamzukulu. Enqayi. Nehlangenyuke hostel. Hambe ngibacela basebenzayo. Inqobo nje hamlale kudla abantwana. Namuntu ekhaya. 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 Ekhaya kubekwe mina. Inqobo nje hamlale kudla abantwana. Yimawazelo awusitshela ama-handles akho ku-social media. Lapha ku Facebook ngitholakala ngocweshe bese uthi Team Orange bese kuthi lapha ku TikTok ngitholakala ngocweshe bese kuthi i-page le inkabi zami ngisebenzisana nazo ngoba ngeke ngize ngiyilahle ungena nje bese ufika usuthi Team Orange bese uthi usuya ngale nakhona ka Instagram uzofike uthole ucweshe. Embo ngicela ukuthi ngikunabele ngale ngoma ngoba abanye bayadideka ukuthi le ngoma kahle kahle yayisuke kanjani. Le ngoma lena ngoba ngayithanda kumzukulu bengimlandela ngisho ngisafunda isikole esacula nje ingoma nje ezazi namajiji kakhulu amajiji ayithanda ngaleso sikhathi kodwa mina nganginaka le eyayingilapha mina ngaphakathi kahle kahle Embo uma ngasithiwa ngiyakuthatha ngikuphikelelisa kwela seshowe uyobona umuzi wasekhaya indonga yiwile kodwa kuthe ekhaya akekho osebenzayo futhi akekho ke wathola imali ephuma kuhulumeni sonke besiphila ngeqolo futhi siphila ngegrant. Ngithele ngoma yamzukulu mase ngihlalela phansi kwasho ukuthi nami i-team vele bese senginawo sengiqala sengisebenza kanje ngeingoma ngase ngihlala phansi ngathatha ipeni ngabona ukuthi uma ngase kuthiwa ngiyayifaka futhi sihamba kanje kwakubhlungu ke ngiqala ukuyibiza kwakulapha eDondotha phansi nakhona ngangibizwe yilona igoso lami ngoba lingishiye malihamba liyangiphatha ngoba nami ngisawu umncane wezamagoso ngisafunda okuningi kumagoso amadala ngathi uma ngifika ngafike ngayibiza ebusuku ngabafundisa baya ngokuya futhi bayijabulela ngoba baze basina nonqulwane kwamnandi kanje yakwathi ngakusasa ngase ngifaka futhi bangamukela futhi abangangicwasa futhi kwamnandi kanje kodwa ngathi uma sesengithi sengihamba ngoba ngakusasa nganginomdlalo enkandla ngathi uma ngifika nje enkandla ngayi-upload ivideo ngingakayi ukuyodlala
ngathi uma sengiyi-uploadile ividiyo ngase ngihamba ngiyongena egroundini ngoba sadlalela egroundini lapha edrobheni enkandla. Sadlala sathi masiqeda ngathi uma ngibuya nje ngangiyithintela ifoni yami futhi nami nginganaki ama-notification ayengena egijima nami ngangixakeka ukuthi ngangiyintshela mhlawumbe khona ologe ngo-TikTok kwami. Uma ngithi ngiyangena lapho mhlawumbe nje kwaku-3 hours ngihambile ngathi ngase ngifica ama-viewers ayela ku-100. Ngase ngithi uma ngibuka kuma-likes lapha ama-likes ayeseko-70K. Ngathuka ngazi inyembezi icala la emehlweni ngangazi ukuthi nami ngenze njani. Ngabona abantu ukuthi kushuthi nawo le ngoma ibathintile nawo ithinta abantu abaningi ayithintanga mina kuphela. Kodwa futhi ngiyayikhulekela ukuthi uNkulunkulu aqhubeke angipha amandla ngoba nami ngisafika kokuncane engikutholayo ngibhalansise ikhaya futhi ngiphinde ngibhalansise nangapha. Yeah. Ngifisa ukubonga nje kubantu abenze ukuthi ividiyo yakhe ibe successful nabantu nje abakuthandayo nje 30 seconds. Kahle nje Embo sengabe nje sengidlala ngawo mfowami. Nawo amagalelo wawenza kakhulu ngoba ngathi uma ngithi ngiyangena nami kuwe ngabona ividiyo yeinkabi ngoba akuphangamanga mina kuphela ngaleso sikhathi kodwa kwaphakama neinkabi ngapha nawe Embo wangenzela igalelo elikhulu. Angazi mfowami ukuthi ngobonga ngani ngoba iqiniso wangenzela ngiyaziwa nje nawe nesandla bafuna uyabona. Yeah, I know. Ayisebonga kakhulu. So manje umuntu mafuna ukuqasha kephi inamba? Ungiqasha lapha ku-066 00 71 860. Yeah, ileyo nje engitholakala kuyona i-business number leyo. Oh, shuthi nabantu ba-Capitec befuna ukufaka something here. Hayi bafaka lapha kwe-business ngoba phela sisakhuphula umsebenzi. Yeah. Ave sokuhle kodwa unyaka omuhle nezithelo ezinhle. Sibonge la. Sibonge kwi-Embo. Danko.